several days ziphele kube khona another spuku ke manje. Lo angithi ujwayele ukuyenza lento le ayenzayo. Angene aye kamereni labo. Ne? Lesi sipoko esangena sangena eminyango wethu no boy ekamereni. Sangena, it was a pregnant woman. The second ghost? Yes. Wangena wayima phakathi nembhede yethu la. Angibheka, akabheka uboy. Angibheka nami ngimbhekile. Uyasibona ke manje lesipoko? Lo oshubhizi lo ngale ushama ama wardrobe. Lo omunye usemile la usibhekene manje. Umlungu umuntu omnyama indi. It's a black woman. A black woman. Manje mina ngimele ukuthi asho ukuthi ufunani. Ngisendlini yakhe or ufuna ukusizwa or what. When I was still watching, looking at her, I disappeared. How do you know she was pregnant? She was pregnant. Oh, she was pregnant? Yes. Literally could see? Yes. Okay. Maybe she was 9 months because the tummy was very big. Okay. Wanyamalala. Lapha zange aphume ngomnyango angene ngawo. Every day bebenza bobayi2 bese benza njalo. Lo beka hamba straight ayokwenza lento ayenza ekamereni labo. Lo angene pregnant ayime futhi angakhulumi bese ayanyamalala. Every day she'd literally do that. On my mind, as I was saying, Guti, oh, I'm that person ngifuna ukubona ukuthi izogcina plan. Izophelela phi lento. That was on that time sengifonela ubaba wala endlini ke manje. Angimfonela la endlini ngikhulume anything about that la endlini because I don't know whether bakhona or not. Mfonele ngisemsebenzini. Mangimfonela, to my surprise, akathuki ukuthi emzini wami ungitshela ngaleyo nto ukuthi